yini ungenza into ebuhlungu kanje uthembisa umndeni wami ekhaya ke babenzeni bona ukuthi uzubatshela ukuthi uye ekhaya wena phela emva kalokho mina ngaxoxa nawe emva kalokho lo usuyokhokha amngani wami ngenza wena silima nawe hamba lalela ke ulalela yabona ke lo muntu okhuluma ngayo kuyimanje unengane nomunye umuntu enesilima wayo tshela ubani ngiyakutshela Hlala phansi, hlala phansi. ushaya amafoni hayi manje si-DNA wena sidididi Siyakubingelela mbukelo wohlelo silungisa umjolo la usibukela khona njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Usuyazi ke manje ukuthi each and every time ungibona ngivela escreenini sakho suke solungisa indaba eziningi ezisinto imjolo yahlukahlukene eNingizimu Afrika. Ngabe nawe unenkinga ezisinto umjolo kulula kakhulu ongakwenza sikimele njengamanje umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Nabe siliqala kuhlelo lakho siliqala ngendlela eright yokuthandaza yokukhuleka sibonge nje ukuthi imjolo yethu isaphephile futhi ihamba kahle amakhanda abheke phansi shongazelenye uNkulunkulu kaMatifane sihawukele ngabe senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe nesikhathi somjolo ngakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare ichannel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show asibangene sibone ukuthi indaba zabo zihamba kanjani usuku lanamhlanje. sanibonani babukele emakhaya ngikhuluma noSibiya ngibhalele lolu hlelo lolu ngokufisa ukusizakala entweni engiphatha kabi yami ex yami so ngifuna bengixazululele yona. Phinde sikubingelele mbukelo wohlelo silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show as per usual igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN uyazi ke mihleli kanje nje phasi sokhuluma indaba eziningi ezahlukahlukene ezisinto imjolo eminingi eneyinkinga thina kumsebenzi wethu ukuthi siwulungise lapha kumele siwulungise khona nalapho futhi kumele sifake usawoti esilondeni siyawufaka kodwa phela hayi kakhulu suthi nje kancane mhlambe nawe unenkinga ezisinto umjolo simele njengamanje ethi umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com ngakhohlwa ukusubscribe like and also share this particular channel but before siqale i-episode yesanamhlanje angikukhumbuzise ukuthi le show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo that is UMJOLO mosebenzisa ke leyo code ungathola ke no 50% off discount mengabe ubetha downloada ke i-app yakhe yakwa EasyBet ube nayo and register bese uyabetha ke kamnandi kanjani celeni kwami khona umfethu esinayo njengamanje sokhuluma naye indaba ezisinto umjolo uyasazi umjolo nje asubheke kumnandi umjolweni kuphathwana kahle emjolweni bahlukumezana emjolweni benzana izinto ezimbi izinto ezinhle so sobona namhlanje ukuthi sisolungisa mntaka baba uGrand mnandi kakhulu mfethu Matifane lo ubalo kunaye namhlanje ukhuluma noPhilani Dlamini Philani Dlamini awusibalikhulu mfowethu siyajabula kakhulu mfethu sibe nawe namhlanje ohlelweni uyalizwa ke igama le show silungisa umjolo okusho ukuthi nawe njengoba ula uzolungisa something ethinta umjolo mfethu ulapha ke namhlanje ngoba kunentokazi sibiza ngoSibiya yakasibiya isibongo uyamazi lo muntu ngiyamaka intombi yamakudala kwakwi anitsathandana nayekelana mfethu eyibafu wengasakuniki hayi ngathi nje bafo engasiyona lento engiyithanda ephezulu ekekeni gcina sengithola omunye ekuyena ongadlulisa kahle okay but ke nje mhlambe kulesikhathi nisathandana we umuntu okanjani kuwena we umuntu oright bafo onalo uthando uthi ezinye izinto ebuya zenze because ayibuye futhi zingicike zayingamisana ngakho ngagcina sengithatha ukuthi yazi uphume lo muntu uthola umuntu oright nami ukuze ngikwazi ukuthi ngibe meme ngabe mhlawumbe usho ezinye izinto ebuya zenza izinto ezikanjani mhlawumbe we umuntu okuhluphayo umuntu okuchithelayo we umuntu ophuzayo we umuntu ongayiphethe kahle sazi izikhiphani umuntu eyibafuna ngathini umuntu odakwayo yabona nje bafo yiliphi isasa ongalapha umuntu intombazane isidawu kodwa uthi ufuna umakhodi umuntu oright yabo bengasiko la lento leyo ufuna umuntu edakelwayo othanda ukuhamba indawo yabona sasingatholani ngale impilo eniphilayo yayingafani yayingafani yayiphambana namhlanje mfethu uthe ukudinga la ohlelweni mengase uthola ukuthi mhlawumbe njobe kudinga la ufuna ama love back i-reaction yakho mfethu ngathini hey bafo ngamtshela ukuthi khohlwa cisha mama ngeke
hayibo lo mlilo kade waphela Kade waphela. Kodwa-ke uready ukuthi ukhulume naye umuzwa ufuna ukuthini kuwena? Singakhuluma for umuzi ukuthi wena uthini. Hayi no. Yazwa-ke mbukeli uready umfo kaDlamini ngiready kanti noSliff uthi uready ukuthi azokhuluma ne-ex-boyfriend yakhe. Khumbula-ke labantu abasathandani kodwa omunye ubhalele la kwishow ngoba ufuna ukuthi akhulunyiswe nomunye. Ukuthi uzofunani-ke angazi nami kodwa-ke hlala la ukhona. We're going to find out in a few. Dadewethu, kanjani sisi? Ngiyaphila. Siyajabula kakhulu ukuthi nje usithembe zisho sibhalele uzokhuluma nathi. Khona sizokhuluma kabanzi udaba lakho nananga umfowethu la. Umfo kaDlamini. Utheme ngabe ekhuluma-ke nami wangitshela ukuthi hayi cha into yena into endala. Njengamanje anisathandani nahlukana nje because impilo enaniyiphila zazingafani. Mhlambe before ngikuyekela ukhulume naye ngizothanda ukukubuza nje imibuzo embalwa ukuthi mhlambe umuntu onjani yena umfowethu before noma ngaphambi kokuba nihlukane umuntu onjani nje kuwena? Wayenothando olukhulu impela sokuqala manga ngoba nje wazothembisa ngisho ekhaya ukuthi bekumnandi neqiniso. Ube neqiniso. So mhlambe kushuthi ngalawo mazwi uyavumelana naloko akushilo ukuthi mhlambe impilo yawo iphila noma izinto ozenze ezenza ukuthi nigcine nihlukane. Angeke ngize ngazi ukuthi kuphi lokho akushoyo mina uthando lethu ngangilazi lumnandi. Luhamba kahle. Okay. Mhlawumbe angingami endleleni yenu anginidedele nje nikhulume nobabili ngiyobe sengiyangenelela lapho kumele kukhulume khona. Uyena ubafu ngakhuluma naye. Sawubona Philani futhi. Ngiyaphila. Ngiyaxolisa mfethu ukuthi ubona ngamadoda amakhamera yonke lento ongazange ize ngikwazise. But kunesilonda enginaso ethizeni yami engifisayo ukukubuza ukuthi why mfethu wangenza kabuhlungu kangaka wangishiya wayethatha umngane wami mfethu. Hayibo Sli, ayithanda uyadlala Sli. Ngiyafisa mfethu ukwazi, ngiyafisa ukwazi. Phela mfethu wathembisa umndeni wami wena ukuthi uyohamba uyongilobola. Wena wathembisa umndeni wami. No, lokho ngibangela isithathu. No, asikho isithathu angangikubangela sona mfethu ukuthi ungathatha umngane wami. Kanjani utshele mfethu kanjani umthatha kanjani umngane wami kanjani ungatshela umuntu owathandana naye for 2 years ukuthi awumfuni kanjani uthatha umngane wami mfethu no lalela wesilima sendoda lalela silima sendoda lali wena ngiyakubiza nje ngiyela ngiyawuzenze lutho mina ungangihlanyeli awukwazi ungathatha umngane wami ngawuhlale phansi uyinja no ngiyakubiza uyinja-ke ngiyakubiza uyinja ozomenzani umuntu mfethu umuntu ongamuzwa ngiyakutshela lalela njengoba nawe uyishayela udaka nje kuyavuka yini laphana kuyavuka laphana ngiyakutshela mina ukuthi wena ngikubizela ukukutshela isilima sendoda uyisilima ayikho into wena Philani lalela ngikutshele ngalo mngane wami lo wamthatha udlinefu loyana uyafeba kwenza wena isilima ngiyakutshela ayikho indaba yakho wena lalela la wena siyo sendoda lalela la wena siyo sendoda utshelwe yimina-ke manje ngiyakutshela-ke manje wathembisa umndeni wami ukuthi wena uyahamba uyokhokha ekhaya yini yenza ukuthi umndeni wami wenza isilima lalela la wena khayidi le ndoda lalela la yini onayo wena yini tshela mina ngitshela abantu ngoba lalela akho mali yakho la wena yini ongondla okunye nokunye unendaba nakho indaba nemali engaka nje wena engaka tshela umhlaba wonke unento engaka iyakwanelisa kodwa yayikwanelisa ayikho into anginelisayo wena Silima wathi into engaka ingaka uzongenzani ngikulethela ukuthi wazi umhlaba wonke ukuthi wena wenza abantu besifazane izilima wena ngiyakutshela ngikulethela lokuthi bakwazi naso leso silima sambana mesakuthatha sazi ukuthi uyisilima umkhohlisi
kwayena uzomshiya uthatha abanye abantu ngiyakutshela lokho nje ngiyakutshela nje ukhohlisi ndini wena phela umkhohlisi wena ngikubizela ukukutshela ukuthi umkhohlisi wena nja wena uyinja wena lalela la wena angizange vele ngikushaye kwasekhaya ngafike ngikutshengise wena ukuthi mina ngabe uzungenzela ukuthi wena nja uyinja Cala uhlale phansi. Hayi nawe ngeke ngwasa wena ke kwawena ngeke uzungitshele lo. Sizokhuluma No kwawena ngiyangibhedela. Sengitheni mina? Uyangibhedela kwawena. Wena nje wena kufanele ubazi abantu besifazane wena kufanele ubazi wena. Usungijwayela kabi siyeza. Bathi makhuluma nami lokuzomela makhuluma. Ngizokushaya. Shaba. Ngizokushaya. Ngizokufundisa abantu besifazane banjani. Ngizokufundisa abantu besifazane banjani. Lesi sidwedwe leso wasithatha lesakho lesi. Sazi ukuthi siyoyo uyashawa uyisibindi uyabanda wena. Yes, uyabanda wena. Banda lalela ushisa bhe. Ngilalele. Ebafo. Ngilalele. Uyabanda le ngane. Ngilalele. Philani. Ngizolalela abani ke la? Ngilalele Philani. Ngiyakulalela. Philani mfethu ngiyakthanda. Hayi ke. Ngiyakthanda mfethu. Ufunani umuntu onentengako, ufunani kumuntu angilali mina ebusuku mfethu. Ngicabangana nalento yakho ukuthi wathembisa umndeni wami ukuthi uyahlanya wena. Yabo wena uyasangana ekhaya. Ngisanganiswa yini Philani ukuthanda? Usanganiswa ukuthini? Ngisanganiswa ukuthanda. Lalela uthanda ba? Usile ayinendaba nawe mina yazi. Anginendaba nawe mina fuck off. Uzongisanganela uzokwenzela into engiyona ngawe wena appreciate wena. Athi abathi isilima ngempela ngenkani. Uyabathi isilima ngempela. Uyathanda kodwa appreciate. Uthande ngenkani. Angifuni uthande ngenkani. Ngifuna ubone umuntu onendaba nawe sididindini. Ngifuna ubone ukuthi ngendaba nawe ngifuna mali ngikuthanda unento engaka ngiyakutshela vele ingaka kodwa awuhlale mfethu uhlala hey awafethu ngishaya ingwenanje mfethu uhlala phansi mfethu uhlala phansi mfethu yonto azongibizela nevele ingaka manje kanti ngizothini ngifihle yini asikhulumeni nabantu ngikubukanisa nabantu ini ngenzeni kuma TV yonke okufuna vela awunalo hawu manje ngenze njani mina ngingasho ukuthi alikho ingoba ngangikuthanda nje kodwa alikho lokuthi uyangithanda ukwenza isilimo ngikwenza ngani isilimo okay mina lo muntu lo ngifuna ngitshele ukuthi indaba ngizisa ubuhlungu ngingaka ileyo nto engifuna ukuyazi kuyena ileyo nto yindaba mfethu wami nje ukuhlungu omngaka ukuthi uthi kade ujola naye for 2 years then mase uyamshiya uthatha umngani wakhe then mase umthembise uyekhaya sithina silungise ekhaya silungisela into engekho le njalo ijike iyahamba nango mfethu umuntu ekumele ukhulume naye ijike uyothatha umngani wami le njalo wangibizi ngeke idlala ngemizwa yami mina ngilali mina ngale ngenxa yale njalo usangena indaba nawe silinga ngithanda umngani wakho uyena umuntu oright muhle unengqondo futhi wona lalela la siyoyo ndile sadlisa uzubona ungathana nomuntu u66 yini wakutshela uthi wangishisa uthatha imali yami kade sibeka nawe uyokhokha kamngani wami awuyinja imali yami wena ungasebenzi lalela siyoyo ngilalele siyoyo sento wena isiyoyo ufuna imali madoda isiyoyo anginandaba ngangifunela ukupha wena leyo mali ngiphe wena sidididindi yebo kunani pho ngenze njani nento engaka nje ingaka ngangizoyenza into engaka mina yini ofanele ngenze into engaka ngifuna ungitshele ukuthi wangishiyelani ngitshele ilokho engifuna ngizongibangela isicefo wena angeke uzungenzele lutho ngeke uzungenzele lutho mina ngishaya mina ngikubhuquzise la angijwayele
Angijwayele. Umuntu wakho umlethela. No, mfethu Uyinja wena. Kuphela inkinga yakho. wena ya mfethu ukuze siphume Khohlisa abantu besifazane. ukuze siphume kuyona yonke le situation. Tshela uSlee ukuthi yini wenza lento wayenza ebuhlungu kanje kuyena. Umshiye Sile. Mina nasi sithandana ku right. Izinto awuzenza zangijabulisa Sile. Ngangenzani mfethu? Ngangenzani? Ngitshele ngangenzani? Dawa sentombazane. Ngangenza sasidaka nawe nje. Sasidaka nawe nje. Sebenza Sasidaka nawe nje. ufuna imali. Sasidaka nawe nje. Mina angazu happy sasihamba nawe nje sodaka. Ngihamba nawe nje. Umuntu ahambe nomuntu wakhe. Awudanga imali Mina yaba. into engibuzayo yini ungenza into ebuhlungu kanje? Uthembisa umndeni wami. Ekhaya ke babenzeni bona ukuthi uzubatshela ukuthi uye ekhaya. Wena phela Emva kalokho disappear. Emva kalokho lo usuyokhokha umngani wami. Ngenza wena silima nawe hamba. Lalela ke ulalela. Lalela yabona ke lo muntu okhuluma ngayo. Kuyimanje unengane nomunye umuntu enesilima wayo. Tshela ubani? Ngiyakutshela. hlala phansi. Hlala phansi. Ushanga amabhobo. Wenza i-DNA wena sidididini wena ngikutshele. Wenza i-DNA uzothola iqiniso njengoba lingaka nje ikhanda layo. Ucabanga ukuthi kuphuma kuleli khanda. Ayikho lento yakho. Abantu abaninenga nje ikhanda layo leyo ngane yakho. Leyitshela ukuthi eyakho. Akuyona silima ndini. Utshelwa yimina. Utshelwa yimina. Ongeke vele uvesane ungishiye kanjalo kuphela. Nami nginamadlozi akithi nami ngibhekile. Angilusayo ahleze emgagile silima kanje. Ngiyokutshela nje. Khona uzonika bona laba bazokunika amabhombi ngoba uyisilima vele. Isilimo vele. Ngiyakutshela. Ngeke uzongenze lutho wena. Ngeke. Baba, ngicela uhlale phansi. Ngicela uhlale phansi. Yazi bafethu niloke nifikile la niyarasa sikakhulumi njengabantu abadala. Yabo. Yini engizoyikhuluma? Ukumtshela mfethu ukuthi noma ngabe ke kunjani mhlawumbe ngeke usaqhubeka naye. Ayivela ke into engizoyikhuluma. Yangihlanyela wena. Yazi yabo bafana. Silalela. Lalela la wena ngikutshele wena. Lalela la. Indaba yakho. Ngeke uvesane mina ungishiye kuphele kanjalo wenja wena. Ngeke. Yini ufunani mina Sile? Ngiyakutshela ngeke kuphele kanjalo. Ngeke. Wathinta abanye ke bhuti wami. Sile ufunani mina? Muslimi mina. Ngeke uvesane ungishiye kanjalo kuphele nje. Ngeke. Utshelwa yimina ke. Utshelwa yimina. Ukuthi ufunani? Ngeke mina kuzophele kanje. Ababhudi ngeke angishiye kanje lo. Ahambe oyobona umngane wami. Angishiye kanje mina. Nginikeza ithuba. Ufunani kumfowethu njengamanje? Ufuna enzeni? Akakwazi phela lo muntu uthandane nami. Wangishiya kanjalo wathembisa umndeni wami. Ngale kokuthi asho lutho kuye lobola umngane wami mfethu ngayithini wena into enjalo. Okay. Abantu basekhaya lo muntu angibreaka lo muntu. Bangibreaka. Fana hambe yokhokha inkomo yasekhaya. Inkomo yami azongshlanyela. So ufuna akhokha inkomo kama? Ahlawule ekhaya ongcono. Ngeke phela. Mfethu hambe yokhokha inkomo. Wethanda imali lo muntu lo bafa. Hamba ohlawula wena ungafica ivagina lonke wena bese uyitshela ukuthi kuphela kanjalo. Akaze le nto sikhulume sonke nesikhathi sokukhuluma manje. Ngeke. Ngekuphele kanjalo kodwa ngiyakutshela mina nginamadlozi mina sekhaya azolwa. Uthi ayibona njengoba ushanga amabhomu usayiwona. Utshela ngamabhomu wena. Ethi umoya mfethu phansi. Iwona. Ngiyakutshela nje. Iwona. Le yasangana ekhaya. Wena Sile uyahlanya wena. Mfethu awuhlale phansi mfethu. Ngiyakutshela iwona. Vele idlozi lami lihamba nami ingakho unikeza amabhomu. Nale ngane yakhe nekhanda elikhulu elilengayo. Ufuze ubabwayo. Mfethu Ngiyangibona. uSlee uveza ukuthi uwena owamqala. Uphume kanjani esandleni? Kuwena waqala ukumbreaka, nathandana, phithi. So ubona ukuthi akekho right? Abo bafa mangishuthi usilime ngithi mangisematohweni ngiyozama. Yena ubhizi uhambe febe. Mangibuya ngitshelwa abantu. Okay, so what you mean when ukuthi uSlee wambreakela abanye abafana?
ya bafu yabona lento eshoyo Uyangijwayela wena, uyangijwayela. breaka mina Uyangijwayela. Ngijwayela kabi. Inkinga yakho ukuthi uyangijwayela. Uyabuzwa lokho Uyangijwayela wena ngithanda Kwafanele ngenze njani mengizwa abanye ogeli bethi kumnandi ngithi kuwena ngizwa. Kwafanele ngenze njani? Tshela kwafanele ngenze njani? Wena kodwa wangibreaka wena ngifuna uhambe uyokhokha lapha ekhaya. Wakubreaka ngalo leli ncane. Ngithe phela sengithola ngathola ukuthi ayibingekho lento le naye khona. yiphe khona sile Hlala phansi mfethu. Eyakho ikhona yini? Ayikho. Ayikho ngeke uze kungiqoqa. Ngeke uze kungiqoqa. Wena uyoqoqa ukudla wena. Wena uyoqoqa ukudla. Sanganela wena. Ngiyakutshela wena uyoqoqa ukudla wena. Akhonhlawulo la usiyayithola. Uzoyikhokha. Uzoyikhokha. Mfethu okay. Othi Lungile kusho uzofa. othi mhlawumbe ngikubuza umbuzo owodwa. Awuyithathanga inkomo kama? Hawu. Ukuyithatha bafu ngayithatha wena mawunikwe ikhekhe kuthiwa nali ikhekhe idla wena ungenze njani Mina ungangijwayeli kabi. Bafu ungenze njani Ungangijwayeli kabi. Ngithembisa izulu nomhlaba. Lo ngithembisa izulu nomhlaba. Uyaka lo ngenze ngashintsha ngayinja. Lo mfana lo ngishintshile wangenza ngane inhliziyo embi. Mina njengoba ngisho nje mina nginesilonda mina la enhlizweni ngenxa yale nja le. Ekugcineni sekufanele mina ngibe mnene mina ngibe right mina kanjani ngitshale ngihileni ngihileni tshela mina ngihileni ngeke uzuqhubeke ngeke uzukuthola ukuphumula uyothola bona laba lokho bekunikeza amabhomu ngiyakutshela amabhomu lawo Mfethu hlala phansi relax mfethu. Hlala phansi mfethu. Hlala phansi. ngempela lengane bafu ngiyakutshela ngeke uzungenze lutho wena mina ngeke utshela ngamabhomu ngeke ungenze lutho mina wena sihlama wena silima sendoda siyoyo sidididi wena nangithi usile yazi unganikoza ingane nje yana usile wena uyi-understand ubone nje ukuthi eyakho hayi fana hayi ungihlulile hayi wangihlula masimbo ngibizele wona angithi nendoda kanti nginesiyoyoyo Bafethu yazi lokho esiqala ukukhuluma la siyalwa ayikho into esilungisayo. Mina ngifuna uyangisanganela yabona lento ekhulumayo amasimba wona amasimba lento ekhulumayo ngiyabasimbani Okay mfethu uyafuna ukuphuma kuyona yonke le nkingo sokuyona njengamanje. bafu mina ngazi ukuthi le nkinga vele ayikho into engihlangene nayo bafu Nansi inkinga usile ukhona nje manje. Hambe uyokhokha inkomo mase yahlukana nawe. Because uthi isilonda selinaso ukuthi wena wamudla wamshiya kanjalo. Emva kwalokho wathembisa umndeni, emva kwalokho wathatha umngane wakhe. Wangagcina ukuthatha umngane wakho umenza intombi. Yes, uyena owanginika. Kodwa mfana wami ngeke yabo njengoba nje bhuti engitshela nani ukuthi wangifica nginjani engifica ngiyintombi into ngeke azaluwine lelo uyohambe yokhokha lapha yakasibiya Mhlangifile uyohambe yokhokha mhlangifile ngiyakutshela ngeke uzuye ndawo yabo njengamanje njena nje uyolonga umsanje lo wephuzise mina bafo yazi engenali lutho angeke uzuqhubeke uyolonga uhlala kantombazane kuze kuyovala silima sento lesi silima sihlala kantombi yazi uzubona uhlala nawe ensilisa sibone uhlala nawe yabaphila uyolonga ime kanjalo nje siyasebenza soba uthuba yazi ngibona kumfana hambe yohlala kantombazane ingoba isiyoyo isiyoyo ayikho indoda enje hamba uthandana nomuntu usugijima uyohlala kubo mina angithi nendoda mina kanti nesiyoyoyo kodwa ubonakala ngokushawa ngamabhomu ubonakala ngaleyo angitshela ukuthi Mina ngifuna sikhulumeni kahle njengabantu abadala. mina lokho engangikwazi ngangithi nendoda kanti nginesiyoyoyo sendoda indoda ansilimini uyini angisindoda uyini uhlela ngisho ukukhipha ingane ukhitha labanye abafana hayi wena isilima uyisilingeke uzongenze lutho mina ngeke mhlawumbe ufuna ukubona ke manje ukuthi usili unjani usili uzombona ke namhlanje ukuthi usili unjani ngeke uzongenze lutho mina ngeke mina bani ngiyakutshela ngiqhubeke ngikhulumeni ngithi mina hamba uyokhokha ekhaya ilokho engikushoyo yabona ukuthi ngifuna uhambe uyokhokha ekhaya hamba ukhokha inkomo kamawe leyo ayivula hamba uyikhokha hamba ukhokha inkomo yamaye akuyafana noma ingamanzi kodwa wena uyishayela ngokucicana ongaka wena uyishayela ngento engaka yabo le
Ilo shangayo. Hayibo. Okhalela. Ngivula phela wena angazi nami ukuthi it's life. Kanti umsangano. Kanti umsangano. Mengithola amadoda angempela ngabona hawu. Kanti awushaya into engaka. Ngifuna uhambe ukhokhe ekhaya. Hamba ukhokhe ekhaya. Hamba ukhokhe ekhaya ila uyakhona. Ekhaya ila uyakhona ke ngiyakutshela nje. Ekhaya ila uyakhona. Uyokwenzani? Mfethu Uyokhokha. Ngifuna lokho. yabo la mfethu Yabona ukuthi indaba ila. Ngeke phela. une-option yokuthi hambe uyokhokhela uSlee noma akwenze lento afuna ukukwenza wona because uMzulu utheni unamadlozi yena angamlwela and mewukuthi awukhokhi wena ngeke kuphele kanje. Ngeke abantu abehlala kantombazane ngeke njengoba behlala kantombazane uyona bahlala khona yabona ngeke uzoqhubeke nalutho ngoba wena uzongivalela umthakathi yebo umthakathi angena umthakathi wonke umuntu nabantu bakuba bamgadila angena umthakathi kodwa ngeke ukuthi wenze kuphele kanjani ngeke kuzophela ngeke ngiyakutshela nje uyokhokha mhla ngifile yabona ngoba uhlala kantombazane uyokhokha mhla indaba lapho zibuke usuke eflatini uhambe uyohlala kantombi ubone ukuthi kuyakuyehla kanje ngahlala eflatini njalo sowena sifebe ufuna impilo ephezulu kodwa usebenza phela vele njengoba ungibona namanje ngiyacebeza njengoba ungibona nje nawe impahla zami lezo oyigqokile Slee impahla imali yami yonke le mangithi ngiyayifuna manje leyo mali. Okay, so wena bafo uthi akenza kwenzayo uSlee ngeke uzwe kokho. Indaba bafa kwenza bafa mina la ngikhona manje bafo yazi ihappy angifuni esicefe yazi lento angibizele yona ngane uthi ungibizeleni la bafa ngiyakutshela uthi ungibizeleni indaba uthi awazi ukuthi kubizeleni indaba uthi awazi ukuthi kubizeleni ngaphuma kena bafo yazi uphumani ini uphuma ini ngeke mina ungivule mina ungishiye kanjalo mina lokho ekutshela khona indaba ilapho nje ngeke mina ufike ungivule ungibreak ungithembisa izulu lomhlaba emva kalokho uyothatha umngane wami ujike futhi uthembisa umndeni wami ukuthi uzekhaya siyalungisa thina ekhaya siyaphepha siyaprephela abakhwenyana then kanti yokhokha umngane wami lo mfana wangenza lo mfana wangenza isilima mina ngigcine ngifanele ngiqole yabona njengoba behlala kantombi nje manje tshengisa khona impilo yakhe iyehla kanje engabe uyayibona uhlule ukurent eflatini wakhetha ukuthi uhlala kantombazane namanga makoti ndini makoti umakoti wena hamba ukotiza kwakho hamba ukotiza kwamkhonyana wakho Silima ndini umakoti wena makoti hlala phansi ima mfethu manje nawu lokhu uzipha amandla amaningi-ke sokudedela la uphinde ushawe futhi hlala phansi. Show baba. Nginongisabisi. Ishumi lamadoda mina bafana. Phela nginongisabisi mina. Hlala phansi. Uyangisabisa. Ngifuna uzwe lento engishoyo. If ungayizwa lento engishoyo ngeke ukuthola ukuphumula. Ngeke. Ngiyakutshela inja wena isihlama wena. Cabanga uyinto engisindabayo isihlama wena. Anganjaba Silima ndini uyisilima ngeke uzungenze lutho siyo yondini usofunda uqhumisa ngempama manje usafunda hayibo safunda uqhumisa ngempama hey ma ukufundela la kumina kodwa ngeke uzungenze lutho wena mina ngeke uzungenze lutho ngiyakutshela hayi bafethu ngicabanga ukuthi indaba yenu ngeke izisolveke because vele kukanje akahamba ekhaya kunalokho ngiyakuthola ukuphumula ahamba ekhaya wena nja wena hamba ekhaya wena uzoya mina ngizala nabafowethu uzoya ngiyakutshela ke mfana wami ngiyakutshela kulungile kushuthi usukhathele ukuphila akushuthi ukhathele ukuphila bhuti lo mthakathi ngiyakutshela usukhathele ukuphila khathele ukuphila yonto ngaphila ngiyakutshela kushuthi ukhathele ukuphila tshela lokho ke nami khathele ukuphila khathele ukuphila mina ngizala nabafowethu ninsizwa mina nje ngeke uzudlale ngami kuphela ngiyakutshela nami ngiyakutshela inja engidlale wena mina
ngiyakutshela ngiyangidlala engizoyikhokha kodwa siyazi uzoyikhokha angeke ngiyikhokhe. ngenkani ngoba Yini? ngizama Uzongenzani ngikucela lokho? Uzongenzani? wisilima ngiyakutshela ngithi Angakho ngiyakucela uzongenzani? uyahluleka Wena Silima, uzobona ungaze Silima, mina uzobona siyazi, wena ngeke Silima, mina kuphele Silima. kanje ngami ngeke azongibhedela hlama senje ngeke ungenze lutho wena nje Nangu usufomile wena usufomile yini usufomile ufomile manje usukwazi nokulwa ma ukwazi nokulwa manje fuck off inja fuck off jwayela kabi inja hamba siyoyoyo sendoda hamba hawu ngiyibona ngumfana lo hey Ayi, angazi mina. Kodwa uthi ngeke aze mfana ukuyokhokha kini. So shuthi xolisa inhliziyo mama. Bayithathile nje ngeke bayikhokhele. hayi kodwa ngeke ngiyaxolisa futhi ngeke phela mfethu umuntu angafika kwenza isilima kubukanise nezwe kujike futhi angazehlisi kanje No, ngiyazwelana kakhulu nawe dadewethu kodwa ke uyabona ukuthi akayimisela ukuyenza lento thakaye. kodwa uNkulunkulu uyombona uNkulunkulu yena uyombona labantu abadlala ngemizwa yethu badlale ngemizimba yethu bese beshiya kanje lungile Ey, no. Kulungile bafethu. uNkulunkulu uyazi, uNkulunkulu uyabuka. Vele uNkulunkulu ubuka wonke ama-movement esiwenzayo empilweni. Wayekhona nangalesi nivulelana imilenze. Webuka nilifaka. So uNkulunkulu akahlulwa yilutho, akeqiwa yilutho, ubuka yonke into. Kodwa mina what I can tell you, mjuda wami lapho ngasekhaya, ngiyazi alinangqondo, ngiyazi alicabangi, ngiyazi uma selikuthuma uyahamba. Kodwa phela nawe bheka ukuthi likuthumaphi. Nawe dadewethu ubheke nje ukuthi lo muntu lo othi wakhe kusasa nawe umuntu okanjani. Abanye bakhohlisi, abanye benza izinto ngendlela e-right, but check phela nawe umuntu ofuna ukuphilisana naye. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakho uMjolo Show. Asibambane kwi-episode elandelayo sibone ukuthi sizobe siphethe bani.